Ngizothatha leli thuba nje ukubonga wonke umuntu oseke i-channel ngokusubscribe, ngathi ungaqhubeka usubscribe ungakasubscribe bese mawusubscribile buya ke njalo ubukele ama videos ofaka kwi-channel. Uma umusha kwi-channel qinisekisa ukuthi uyayilandela i-channel, sihleza khona ama video. Singakunxusa ukuthi usubscribe futhi bese ulike le video. Akhona manje siwenzile previous, akhona isazokwenza insuku zonke azohleza khona. Sibheka namhlanje iphupho la kafushane elikalindwe malasa uthi kusho ukuthini ukuphupha ke wakho umgwaqo kunedaka. So into yokuqala funa sibheka nje ukuphupha kwakho umgwaqo kungasho nje into eziningi ezinhle nezimbi. Kodwa asifocus kakhulu lokuhle ukuthi number 1 uma uphupha bona kwakho umgwaqo uphawu oluhle olungachaza ukwenza mhlawumbe izinguquko ezinhle. Kungenzeka umuntu wezinguquko ezinhle njengamanje noma unekhono netalent elingahleli kusephambili. Ungenza futhi umatasa uzakhela impilo engcono. 2 uma uphupha ubona kwakho umgwaqo noma uphawu olungelubi keba futhi olusho ukuthi umelo umsebenzi wokulungisa nokuqondisisa inkambo nokholo lwakho mhlawumbe uphinde wenzeke nokulunga phambi kaNkulunkulu. Isaiah 40 verse 3 ithi, a voice is calling, clear the way for the Lord in the wilderness, make smooth in the desert a highway for our God. John chapter 1 verse 23, he said, I am a voice of one crying in the wilderness, make straight the way of the Lord, as Isaiah the prophet said. Number 3, uma uphupha bona kwakho umgwaqo uphawu sithatha njengoluhle olungasho ukuthi lindele izinguquko ezingcono, lindele impilo elula, lindele ukuba nenqubekela phambili futhi uNkulunkulu uzongenelela empilweni yakho noma konke lokhu uzokwenza ngenxa yokuthi uNkulunkulu uzongenelela empilweni yakho. Isaiah 43 verse 19 ithi, behold, I will do something new, now it will spring forth. Will you not be aware of it? I will even make a roadway in the wilderness, rivers in the desert. Kanti okwesine uma uphupha ubona kwakho umgwaqo uphawu esingathi thina uma ungumfundisi olungasho ukuthi usukubekelwe noma umelo umsebenzi wokususa izithiyo kanye nesikhubekihle esingathikemisa ibandla kaNkulunkulu. Isaiah 57 verse 14 ithi ke, indeed it will be said, build up, prepare the way, remove every obstacle out of the way of my people. Number 6 empeleni. Number 5 uma uphupha ubona kwakho umgwaqo uma ungumzalwane olungasho ukuthi ke njengamanje umatasa unxusa uNkulunkulu ukuthi akhombise mhlawumbe indlela aphinde akufundise izimiso zakhe. Psalms 25 verse 4, show me your ways, Lord, teach me your paths. Number 6 uma uphupha ubona kwakho umgwaqo uPaul ngabe mhlawumbe lichaze ukuthi la ungabusakhathazeka ngoba uNkulunkulu uzoyisusa zonke izithiyo ezikumise kabi nezikuthikameza empilweni. Psalms 18 verse 35 to 36 ithi, you make your saving help my shield, and your right hand sustains me. Your help has made me great. You provide a broad path for my feet so that my ankles do not give way. Asiphethe ngokuthi uma uphupha kubona kwakho umgwaqo onodaka nalolu phawu esingathatha njengolubo isikhathi lingasho ukuthi mhlawumbe kumele uqaphele uma ukuthi kunenhlelo nazo njengamanje ngoba ke ungase mhlawumbe uhlangabezana nengozi, ungahlangabezana nezithiyo, mhlawumbe uphinde ube nesikhathi esinzima nokubambezeleka empilweni ngenxa yeinkinga kanye nezigadlo nje zabathakathe khona. Jeremiah 6 verse 25 ithi, do not walk on the road for the enemy has a sword, terror is on every side. Siphetha ngako ukuthi ke kwesinye isikhathi kuyenzeka kodwa uphupha kwakho umgwaqo kube ukuthi ke kungenzeka njengamanje kukhona umuntu ongahlandlula emhlabeni kunendlela yakhe ekhanyayo. Kungenzeka kube nomuntu osokundlela kwelamathongo. Siyabonga. Ungakhohlwa ukusubscribe, ungakhohlwa ukulike le video, ungakhohlwa ukuthi unganikela kuyona i-channel, ungakhohlwa ukuthi unganikela nakwabanye abantu la ohlala ngakhona. Make sure ukuthi impilo yakho ya impact abanye abantu positively. God bless you.